Sanmalani moleng yapshe tumelangi. Sanmalani moleng yapshe tumelangi. Sanibonani molweni abusheng tumelang sanibingelela futhi sanamukela kwizinto ezingasemulo kwelaphila niphile nje. Siyabonga kakhulu ke nawe ukuthi subscribe tona ucinezele ukuze uqala nqa uthela amavidiyo mabeswa poster. Siyabonga. Wafirst benefits ezinye esingebhala esikhuphuka nazo ngalesikhathi. La ngempela usengivela khona indaba ethanda nje ukungathi izinhle kahle. La okwenzekile ukuthi ngempela khona uba umfana wepiki usethola esengozini yokudutshulwa wasekudala ephula ngenhlanhla. Futhi kwenzekile ukuthi ngempela kuvela ngathi bekusendaweni yasePitoli lapho kwenza khona isigameko wase kuba ukuthi bamdubula la elinye iphephandaba elithela ibike lathi sibi isimo udutshulwa kwaMaskandi lapho nade khuluma ngaye impela lapha uBobo. Isihlabane somculo kaMaskandi odume ngelikaBobo umfana wepiki usinde kukubi edutshulwa ngempilulwane izinhlamvu. Imbangela yokudutshulwa kwakhe ayikaziwa kodwa amaphoyisa asaphenya. Ngokwembiko yodokotela isimo salesihlabani kubukeka iyethembisa. Futhi imbiko iveza ukuthi ngempela isimo siyathembisa ukuthi engaba ngcono usengalulama. Ake impela sikhulekele ukuthi uBobo umfana wepiki elulama. UBobo simkhumbula kakhulu kwasebenza kakhulu lapha neBobo kaDiyadika umuntu ekhathile bekhuleni waphinde futhi wasebenza nabanye abaculi abaningi okubalwa kubona noGcoko Melisha nabo Gatsheni bagcina besebenza naye khipha ingoma ndawonye. Ake sikhulekele ukuthi ngempela elulame akawushiwe ngempela lapha imkhuleko yakho nayo simkhulekise ukuthi ngempela elulama kuze kube ukuthi sidibana ngokuzayo.